bhekani ngibona amadoda amane akhululekileyo ehamba phakathi komlilo awachithwanga ukubonakala kweyesine kungenjengendodana yalowo uNkulunkulu. 26 Wayesesondela uNebukadnesari emnyango wesithando somlilo ovuthayo wakhuleka wathi, Shadrach, Meshach no-Abednego, nina zinceku zikaNkulunkulu ophezukonke, phumani nize lapha. Base bephuma oShadrach noMeshach no-Abednego phakathi komlilo. Verse number 28. uNebukadnesari wakhuluma wathi, makabongwe uNkulunkulu wawoShadrach noMeshach no-Abednego othumile ingelosi yakhe wakhulula izinceku zakhe ebezimethemba zaze zaguqula izwi lenkosi zanikela imizimba yazo ukuba zingakhonzi zingakhuleki kuNkulunkulu noyedwa uNkulunkulu wabo kuphela. Inkosi yabaphakamisa oShadrach noMeshach no-Abednego esifundeni saseBhabheli. This is a scripture and it's divided into two. Ukuthi those who know their God, they shall do great exploits. Those who know their God, they shall be strong. Lasifunda khona bathandekayo, sifunda indaba yokuthi inkosi uNebukadnesari wakhipha isimemezelo noma waqale wenza isithombe sabalwa usize waso wase ekhipha isimemezelo sokuthi bonke abantu abaseBhabheli kumele bakhothame bakhonze kulesi sithombe. Wayese ethi uma before kukhonzwe isithombe kuzoba nama sounds to alert everyone in this city. Likhona bathandekayo. Wasethi kuzoba nama sounds azokhala ukuze bonke abantu nobe pheka nobe ayina nobe cleaner nobe sa driver aphule over beke eceleni imoto ngoba sekukhale isound yokuthi lesi sithombe inkosi esenzile sekumele sikhonze. Sanibonani eKingdom Life. So wasekhipha leso simemezelo lithi lenkosi kwaphuma izikhulu zahambe itshela abantu zamemezela ukuthi nje uma nje kuke kwakhala lama sounds lawa, a sound of a trumpet, igekhe icilongo kanjalo nasi ukuthi lawo ma sounds lawo akuwona wokudansa kodwa awokuba wonke umuntu ayeke into ayenzayo akhothame esithombeni. Ipoint lami lokuqala lithi isithombe sasingekho emzini yabantu. Isithombe sasibekiwe endaweni ethile kodwa lesi sithombe sasibonakala kuyo yonke imizi. Nokude ose-north wayekwazi ukusibona, ose-east nose-south nose-west isithombe sasibonakala, okusho ukuthi bonke abantu abezwa lama sounds kumele bakhothame esithombeni esibekwe inkosi. Lithi iBhayibheli ngesikhathi inkosi ikhipha lesimemezelo kwakunabafana nje abathathu kuthiwa amagama abo mathi babefika eBhabheli ashintshwa kwathiwa uShadrach, uMeshach no-Abednego. Mind you akuwona amagama abo angempela kodwa bawanikwe ngenxa yokuba seBhabheli. Ngithe those who know their God, they shall be strong and they shall do great exploit. Uma lithi iBhayibheli ngesikhathi kumenyezelwa lamadoda awu-3 abonakala ukuthi wona awakhothami. Ngesikhathi inkosi ikhipha umyalezo wokuthi akukhothanywe esithombeni, bona badecide ukuthi angeke sikhonze onkulunkulu abakhonzwa eBhabheli ngoba asibona abaseBhabheli thina. Bathi bona ebusheni bethu nje sahlangana noNkulunkulu, bathi mina ngiuNkulunkulu ningangihlanganisi nalutho. Noma ngabe siseBhabheli kodwa umuntu esahlangana naye uJehova bathi ningabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Noma ngabe sisezweni lethu noma ngabe siseBhabheli kodwa asiyubakhonza abanye onkulunkulu. Lithi iBhayibheli basithatha lesi sinqumo sokuthi bona angeke bakhothame esithombeni. Leli verse engilikhothayo, hey, lesa simemezele sithi ningabi nabanye onkulunkulu
laveza nokuthi ningazenzeli izithombe. Basebethi laba ngoba akulethwanga uNkulunkulu kulethwa isithombe sibaliwe kulezinto esingayikhonzi. But asikhonzi kuphela uNkulunkuluwana kodwa nezithombe namfanekiso. But as long as njengayena uNkulunkulu ophezulu konke asikhonzi. But as nabafowethu khumbula abantu abasha, these were young men but they knew their God. But noma ngalethwa into ekhonzwayo munye umuntu okhonzwayo, munye umuntu okhothanyelwayo, munye umuntu obatshazwayo uJehova wenza izulu nomhlaba bathi ngeke sikhothame. Esikhathi bengakhothami kwaqhamuka abantu bababona kusho ukuthi kwakhona abantu ababonayo njengoba kukhothanywa nje. Bangaya kubona ukuthi anikhothami ngani, baya kokhipha isimemezelo bathi wena Nkosi uthe makhala lama sounds. These people, they knew ukuthi bawazwile ama sounds ngoba idolobha lonke wawuzwakala umsindo walama sounds. Nikhona abantu abasha ngesikhathi bengakhothami kwasheshe kwacaca ukuthi bayenze ngamabomu lento. Makufika enkosini balandwa ke mabefika enkosini ithi inkosi anizwanga yini ukuthi simemezelo sitheni. Bathi bona inkosi yayicabanga ukuthi mhlambe abakhothamanga ngoba bengezwanga bebebhizi kanti bezwile into eyenza bangakhothami into etshalwe kubo ethi ningabi nabanye onkulunkulu. Lento yabenza baba namandla okuphikelela, baba namandla okunqaba ukukhothama. Lithi ke lenkosi kwase kuthiwa anizwanga yini futhi ukuthi abangakhothama bazofakwa esithandweni somlilo. Bangaba nankinga abantu abazi uNkulunkulu wabo. Abantu abazi uNkulunkulu wabo bazi ukuthi asoze sehlelwa izinto eziyoqeda ngathi. Bazi ukuthi asoze sehlelwa izinto uNkulunkulu wethu angasatheli. Bathi noma ungabasa umlilo asinayo iproblem. Into engeke siyenze ukuthi ngeke sikhothame. Abathuswanga ukuthi kunesithando somlilo. Abathuswanga ukuthi kukhona ipunishment. But in punishment or no punishment, we are not going to bow. There is only one God. Okumele adunyiswe. Banqaba ukukhothama sebethenjiswa isithando somlilo. Lithi iBhayibheli bathiwa abafakwa esithandweni somlilo kwamisa imihlangano yayikhona. Kwafaka abantu emlilweni kwahlalelwa abantu. Uma uNkulunkulu efuna ukuvela ngawe siyoma zonke izinto. Kumashanda kapadala sila siyoma zonke izinto ama programs enkosi. Ubuka lesimanga sabantu abangakhothanga kuthiwa khothana. Lesikhathi befakwa esithandweni somlilo inkosi yabhala ufomo yabiza iy'nceku ney'nduna nabameli nabo bonke ababusi baleso sikhathi kwahlalwa phambi kwesithando somlilo. Umlilo bafowethu hlalani phansi. Umlilo awukwazi ukungena kuwona ungashi. Awukushisa umlilo mawukude laphaya. Kodwa ngicela nibuke isimanga sabantu abazi uNkulunkulu wabo. Kuthiwa bayathathwa bayafakwa asizwa kuthiwa bayalwa. Asizwa kuthiwa bathi hayi sicela ukuthi sikhumule impahla ngcono ukuze umlilo ungadonswa yimpahla. Bangena emlilweni. Isenzo sabo sokuthi bavume ukuthi uNkulunkulu wabo bamele noma besecindezelweni samenza wasuka ezulwini. Angazi gagashe mhlambe nina enifundayo ikhona imeeting ayibamba mhlamba ayikho mhlambe wasuka nje. uJesu wathi ngeke ngisakwazi ukubayeka bahlale bodwa ngoba mabe bodwa noma bengakhothamanga mabe bodwa umlilo ungabashisi. Kodwa mangikhona angeke umlilo ubashise. Lithi lenkosi bathi befakwe emlilweni bahlala babuka kanti indoda yesine sayifike eqala emlilweni. We are a liberated youth. Asinalo uvalo
noma ngamisa ithombe asizukuyikhonza, noma ngamisa ama-altar omnyama asizukuwakhonza. Munye umuntu esiyomkhonza uNkulunkulu ophilayo. Uthi noma ningangena emlilweni mina ngiyohamba nani. Lithi iBhayibheli waba indoda yokuqala yena, abathathu bamfika esephakathi. Hlalani phansi. Uma into eyamenza uNkulunkulu noma uJesu, cela ukukhuluma ngoJesu, into eyamenza uJesu ashiya isihlalo ayemhlabeni into yokungakhothami. Mina ngiyakubona wena uma kufanele wenze izinto uya-arguisha. Asi-arguishi thina, sima ngento yodwa asenzi. Kuthiwa consequences, sithi bring them and come. Now into eyabenza bafika esithandweni somlilo, bafika esithandweni somlilo ngenxa yobuntu babo, uvalo lalukhona. What isihloko sami sithi, those who know their God, they shall do great exploit. Lento into engakaze yenzeka umuntu afaka emlilweni aphume ephila. Bathi bona ngoba uNkulunkulu wethu siyamazi. Kuthiwa ke baphendula bathi uma uNkulunkulu wethu, bathi uNkulunkulu wethu unamandla okusikhulula. Base bephinda esinye istatement esithi makwenzeka noma yena engasikhululanga akusho ukuthi sizokhothama basinovalo. Kodwa bathi uma kwenzeka engasikhulula thina simi entweni ethi asikhothama. Kodwa uma yena engasikhululi kuyosala kwazeka ukuthi khona abantu abake bamele iqiniso, khona abantu abangashintshanga. Can God raise a generation ezothi izinto zikhona zenzeka? I am standing on the sure foundation, which is the word of the Lord. Lokhu izwi elithi akwenziwa sikwenzi noma ngabe sikwindidi zengakanani, because we know our God. Yes, uma bengakhothani noNkulunkulu uyasukuma. Lithi iBhayibheli bathi uma engasikhululi kuyosala kwazeka. Ngicela ukubafaka ipoint abalikhohlwa ukulisho elokuthi bathi kuyokwazeka kuwe Nebukadnezar, nani zinduna, nani makhosi, nani bantu bonke, ukuthi uma engasikhululanga akusho ukuthi akekho. Uma engasikhululanga akusho ukuthi akanawo amandla. Lalelani-ke into eyamenza uNkulunkulu ashaya ihlabekisa yokuthi abakhulule ingoba isithombe sasisamile. Kodwa abantu ifocus yayingasekho esithombeni, ifocus yayisila emlilweni. Manje kwafanele uNkulunkulu enze ishow, lo mlilo waba i-showground for God ukuze uNkulunkulu akwazi ukwenza imangaliso. Ngamanye amazwi, lesi sithando somlilo was a soul winning revival. Mina engabizwanga umuntu ehlele abafana nje abathathu abayihlele ngokungakhothami. It was a soul winning revival. Ngoba kuthiwa abakhothamanga abashanga. uNebukadnezar usebuza kulaba hleli nabo uthi hayi bo manini, angithi yabona ukuthi isithombe akekho sinakini. Ngisho inkosi ethi yaguqa bakhohliwe bonke ukuthi kukhala igekhe, kukhala icilongo, bafokasa la kanti basenkonzweni. Sebebizwa uNkulunkulu qobo lwakhe. Ma besahleli wasuka uNebukadnezar wasondela emlilweni wathi asifakanga yini amadoda amathathu. Bathi yebo kunjalo. Wathi ngibona indoda yesine. Ngicela ubambe lento ethi ngibona indoda yesine. Umbizi noma umkhiphi womyalelo akumele aphuthwe isimangaliso uNkulunkulu azosenza. Kungcono abantu basizwe ngaye ngoba yena babemtshela ngakhona. Lithi iBhayibheli uNebukadnezar aniyashumayezeka indaba. uNebukadnezar wabona indoda yesine, wabuza ebantwini ahleli nabo enkonzweni yesithando somlilo. Ayisefikile ongabonwa bafowethu, kujika izinto, kujika amaplani. Uma
wonke amaplani esithi abenza azoqeda ngathi avela qhamuka abonakala udaba lungabe lisaba ngathi kodwa udaba lube ngaye udaba lwasuke ebafanele abathathu laba ngoJesu owayesephakathi esithandweni somlilo ungabi novalo lokungena ey'ntweni ebusheni bakho ukhona owesine. Sengifuna ukuthandaza uma uNebukadnesari ethi ngibona indoda yesine wathi mhlambe konke wrong anuphinde kasikhombisa umlilo. Let me mix this. Uma bewuphinda kasikhombisa umlilo, the more lo mlilo abawulayitayo uba mkhulu is the more laba ipoint labo lokungakhothami liphuveka. Right? Nina enifunda iBhayibheli nihlale nithi noma enifunde kwathi thuthu nithi number 7 is a number of perfection. Lo 7 times was perfecting this revival. This revival noma this fire otshalwe la will ignite the whole city. So uma awubantu abasha uma bese sebephakathi esandleni somlilo wathi Nebukadnesari ngoba abasha amadoda abalayitelayo akathi uyozama ukubalana kwasho ukuthi ngaphakathi kukhona abantu abathathu nomuntu ongayena umuntu obuye abe umlilo oqothulayo. So when they approach the fire that they ignited, lo mlilo ngaphakathi masana ngizweni wavele wadla laba abafakiwe bangasha washa ababezokokhela umlilo. Kuthi ngimemezele ngithi siyoba yile generation ezokhula kulesi sikhathi ukuthi izinto ezithi zizodla thina uNkulunkulu wethu adle sona sisale siphila. Awekho ama-drugs ayodla thina, azikho ingalekise ziyodla thina, ayikho i-depression ayodla thina ngoba thina siyamazi uNkulunkulu wethu sinamandla okwenza konke ngaye osiqinisayo. Noma singahlaselwa kodwa siqedwa into enze singaqedwa, we know our God. Ipoint lami lokugcina lithi after lemvuselelo yasemlilweni lithi iBhayibheli uNebukadnesari manje ngichazwa into eyodwa ethi bonke laba abacebile abasakhuluma uNebukadnesari usayikhulumela usathi hayi bakhipheni mabekhishwa usathi uNkulunkulu wena enimkhonzayo ngicabanga ukuthi manje ngoba indaba yamesithombe ngabona ayisebenzi ngicela ukuthi avela khonza. You know, if you know your God uzokwenza izinto ezoshintsha ngisho izinto ezimenyezelwe ekhaya ngenxa yokuma kwakho. Makumenyezelwa into ekhaya ume wedwa uthi mina ngikhothama bazobuka ukuthi abakhothamile into zabayihambi kahle ongakhothamanga zihamba kahle kushintshe indlela yokusha ekhaya. Kusuka umomdala athi ngicabanga ukuthi siyeke lento yethu silandele uNkulunkulu walomntwana. Angazi noma bangazaleka yini abantu abasha eThekwini abazothi we know our God. When we know our God siba namandla okuphikelela amandla okubhekana nezinto ezimelene nathi. We will conquer ngoba mkhulu ongakithi kunalo osezweni. Noma singahlaselwa angeke siqotshwe yini enza singaqotshwa siyamazi uNkulunkulu wethu. Okay, abantu abamazi uNkulunkulu wabo ababi nankinga nezimemezelo ekhishwayo bathi zona ikhishiwe imemezelo kama sala mahathayi lakamasina bathi zimenyezelo bathi phezu kwaso sizoma eqinisweni lokuthi uNkulunkulu wethu unamandla. Sizoma eqinisweni lokuthi uNkulunkulu wethu uyena yedwa. Cela ukuvala ngalento ufundisa utheni ethi if we want to be a strong generation, we must be a generation that knows their God.
When you know your God, bazothi bekutshela kuyiwa kwi-exam kuyobhalwa bethi sesiyogquma siyophalasa uthi I will go on my knees and pray to an unknown God who will answer me izinto ibonakale ebantwini uma sebemiyeka uNkulunkulu wakho ungabi novalo mazi noma into engakahlangani mazi noma into engakenzeki mazi kuyi-first year yakho wazi kini ukuthi ababuyi namajazi uthi I know my God, He will make a way for me. I know my God, He will make a way for me. Into phela senza siphikelele kangaka ngoba siyamazi uNkulunkulu wethu. Ayinamhlanje lesihlanu ontanga yethu bayogroove. We are capable of grooving. Kodwa sithe thina cha. Siyakulo ozosenzela izinto ngokukhonza kwethu. Kumthandazo wami ukuthi as we ignite this fire kulama revivals ungabusayeka vele ufike njalo uthi ngizothi qiniswe kumazini uNkulunkulu wakho. Umthetho ukhuluma into eyisimanga la wathi insizwa ziyaphela amandla wathi abasha bayawa nokuwa wathi kodwa abamethembayo uJehova kuthi angiqede mthethwa ngithi abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoba namandla abamaziyo uNkulunkulu wabo bayophikelela abamaziyo uNkulunkulu wabo bayoqhubeka njalo forward ever and backward never. Siyamazi uNkulunkulu wethu akahluleki uma engahluleki nathi asehluleki siyobambelela kuyena izinto zibheda ziyoze ilunge angeke simiyeke angeke sibakhonza abanye uNkulunkulu. iBhayibheli lithi kwake kwaba